Sanibonani. Welcome back to my channel. Welcome back. Bese sidlula kahle. Enye into ngokuwumakoti asikho isikhathi sokudinwa ngoba uyadlula. So meke ngathi nje ngiyaxolisa. Uvele axole ngoba akakwazi ungadluli. Uyadlula. Naye ngokunjalo mekwathi ngiyaxolisa ngami sengidlulile ngoba mangingadluli uzodlula. Ungayisebenzisa lento nakuyakhe relationship iyasebenza, trust me. Kusawuyena lo makoti umfana iside lakhe uzolizwa okwamanje. Khathi mfana khathi Nizizwele-ke bethunana, nizizwele ukubana nangu uMaKay uyanixwayisa-ke nokubana hayi naye i-relationship advice ebuya kuMaKay uyasho nje ukubana hayi umfana makaqolisile hayi kudlulile, naye makadlule, nakuwe makudlule ngoba hayi konke kuyadlula, isidlula nje. Ayisi-pass, isi-puff and pass, guys. Uyasho-ke yena ukubana hayi elakhe isayidi nisazolizwa, but okwamanje thathani nayo i-relationship advice yokubana nani ningakhona ukuyisebenzisa kowenu ama-relationship ukubana hayi like it's not that deep, guys. It's not that deep. Kahle what she meant ukubana it's not that deep. Just apologize, let's move on, let's be happy, like akujulile kangako nkosi yami. Not everything needs to be taken deep into heart ukuthi uyohlala uqumbile nje kuyophela iviki uqumbele umuntu ngoba umuntu uphathe kabi. Phezulu kwalelo umuntu maqolisile hayi just forgive and forget and move on, sithandwa sami. Forgive and forget and move on. Ngoba vele it's enjolweni, things like this happen, mistakes happen. Okuyiko konke nje it happens, like kuningi nje isiwishiwishi, isiphansi phezulu, isi-left, right and center, isi-up and down, isi-short, isi-tall, isi-short left, isi-short right. Hey kuningi guys, but uMaKay uyasho nje ukubana hayi make umfana aqolisile, iqola nawe ntombi, nakuwe phela kusazokwenza. Nawe mawuke wamosha xolisa emfaneni, naye umfana uzokuxolela njengoba atshilo nje ukubana ukuba ngumakoti womfana niyiveke leyo niyivisise. uMaKay uthe khona ukuba ngumakoti womfana. Hey niyizwile leyo? Uthi nanoma ungathola niyi-17 lapho, xola ntombi.